Hayi. Mantosi. Masmith. Ngiyaphila sesi. Hayi siyaphila impela sikunlutho. Siyaphila mfowethu. Hayi kaba ngithi angikubheke lana. Sangikubona. Ngiyazi ukuthi ngiyayizwa le ndaba yokuthi esontweni bakumisile. Hawu hayibo. Manje uzele lonto nje Masmith. Awu. Angikwazi phela ukuthi singayikhulumile le nto ngakho. Ngikhathazeke ngalonto leyo hawu. Cha mina ngithuzelekile kodwa phela mina ngoba ngazi ukuthi uyithathe kanjani. Hawu hayi suka into engathi issue leyo. Hawu. Ngasho okunye mhlawumbe yabona nje ukuthi diki. Unesiqiniseko? Hawu ngaba nankinga nani Masmith kanti inile ngakani nabe ngithola esontweni izozobe nenkinga nayo. Cha nyakwethu. Hayibo. Mina nje ngikuzele ukuthi ngikulungise enhlizweni nasemoyeni wakho. Ukuthi angifuni ukuthi kube khona indawo enhlizweni yakho ezoyithatha kabi lento yokumiswa kwakho esontweni. Ayiqali ngawe, ayizogcina futhi ngawe. Into ejwayele nje ukuthi yenziwe ngicathu uyazi nje umntwana walapha kulela bandla uyazi ukuthi umkhuba wakho nje bedside mengaba nje kube kwakhona into engathi abahambisana noma ukubonakala sengathi awuyenzanga kahle njengomntwana wakhona bayakubiza nje bahlalise phansi babe sebakumise ukuze kwazi ukuthi ulunge kuleso simo then bese yaqhubeka indlela yomuntu. Ngibona kanjalo wena. Kunjalo na uyazi nje makathi. Umkamkhanazi nakamisana ngani? Hayi. Akamisana ngani umkamkhanazi? Kukhethwa abantu masikhuluma nje iqiniso lo. Kodwa ke angisho ukuthi mhlambe nginenkinga ngalokho anginankinga kodwa ukuthi bese ngikuvezela ukuthi ungalinge nje lapha ekutheni kanjani ngiyazi vele mina. Uyabona ke ngane yakwethu ukuthi lento ayihleli kahle. Sekuyavela manje. Kancane kuyavela ukuthi ayihleli kahle. Ukuba awunankinga ngaba ungitshela indaba zomamkhwanazi zomkamkhwanazi. Yimake ngikuchazele ngendaba kamkhwanazi. Ukuthi lo yankosikazi iphutha lakhe alenza. Kwakwelo kuqala iphutha lenza. Walivuma futhi ngokusheshsha. Ufakazi nje obona uvumisa izono. Walivuma futhi ngokusheshsha wama naphambi kwebandla waziceba washo ukuthi wonile ngale yanto eyenzekile. Ucela ukuthi ibandla limxolele. Kwaba ukuthi kuphelile ke indaba waqhubeka nokukholwa. Makatha umngani wami udade wethu umakhelwane wami yikho konke kimi. Ziningi izinto sowuzenzile. Ibandla likuxolela likuthethelela likwenza konke. Uloku uqhubeka uzenza izinto. Bese kufike esikhathini sokuthi kwenziwe isibonelo ukuthi umuntu mengabenza lezi zinto zenza uyamiswe ebandleni ukuze alungise isimilo sakhe. Hayi ukuthi njengoba uhlaliswe phansi ngoba naku usuxoshiwe esontweni cha. Angithwezwa nje kwayikhona lapho ukuthi kuyaliwa nje kwenziwa isibonelo ngami. Shuthi nibukisa ngami kahle kahle. Uyayizwa lento esho Masmith ukuthi kwenziwa isibonelo ngami. Kwangenziwa ngani isibonelo ngabani kuze qale ngami. Kuvela nje kuliwa ngami kodwa ke Masibisi mina ke sisangifuna uzophatheka kabi kakhulu. Angifuni uzophatheka kabi kakhulu. Ngifuna nje mina wazi ukuthi hayi anginankinga ngikhuleke ngaphakathi ngipholela enhloko. Ngiphole phakathi ekhanda sisi akuthi nje ndiki ndawo. Ngoba phela mina ayikho lento etheni bengiyithola nasesontweni. Ayikho nje bengithola ngoba ngishona ney'ntshumayelo zakhona bengezwa lutho mina. Bengihlezi ngilalele esontweni ngoba bengezwa lutho. Noma bethi bayashumana uvela ukukho badavuza abafundi bakhona angiphuthelwa lutho. Angiphuthelwa lutho. Ayilona iqiniso lento esho ngane yabantu futhi nawe uyazi ukuthi ayilona iqiniso. Awukwazi ukukhuluma kanjalo ngabefundisi bakho. Awukwazi ngane yakwethu angingathi ngoba nakusekhona lokho sekwenzekile ukuthi usumisiwe esontweni ube sokhuluma lezi zindaba ozikhuluma ezingekho. Akulona iqiniso nawe uyazi. Ukuthi akulona iqiniso awukwazi ukukhuluma kabi ngabantu ngoba naku wena wenzile iphutha wasuyamiswa bese uzothola ithola ukuthi ukhulume awukwazi ukwenza lokho. Kwamanje ukhulumisa wengane ngoba uyazi ukuthi umiselwe amaphutha akho. Hayi kodwa phela vele bengivele kubonisa phela uthunywe yibona abangani bakho angazi noma uzongihleka Masibisi noma uzonzani. Uyangibona kodwa ngikhathazeke kanjani? Angazi ke Masibisi ungahleka ke bese uyahleka mina makatha ungahleka mina ebantwini bebonke mina ungahleka wena. Cha phela ukuthi ngizwa manje usuyangilwisa uthe kumina uzozwelana nami kodwa manje futhi usujusula nami. Ngiyakukhuza ukuthi musa ukuthi ngoba naku kwenzeke ngalendlela ukwenzeke phela makhona afana ngikutshela iqiniso. Ngiyakukhuza ukuthi awukwazi ukuthi ngoba nakusumiswe esontweni ube sukhulume kabi ngabefundisi bakho ngoba awuxoshiwe ebandleni umisiwe. Uyayizwa into engishoyo musukhulume sokumuntu manje sengathi usuxoshwe ngamanje uzogcina uzoyikhuluma lento uyikhuluma ugcina manje uhamba uyikhuluma ebantwini hamba uyikhuluma yazazi wena ukuthi unjani bese kwenzeka la emveni ngoba bese uyavela uyaxoshwa ke kwangempela hayi khuleka ke nje anginankinga vela anginankinga yabona nje ngithola ukuthula sengawazi nokuthi ngihlale nanesonto senzo ngivuye ngesonto ngihlale ngiqina umuzi wami ngenze zonke into engidinga ukuyenza
ngalokho ngihambe ngiyozeliswa la abafundi abashomali indafu futhi umpanza yena ngivele ngazi noma lo muntu uyaphupha noma usepusheni noma ukhuluma nabazukulu bakhe noma wenzani umuntu uzuthi wazosibhedela umuntu anginankinga khuleka ngempela wakudlela nompanza ungichazela hayi amana kuthiwa makukhuluma umpanza undabandaba ayobafuna inkosi yami awubafuna la behambe khona angazi noma kukhona oyedwa wabo owufuna ukuthi akushele wangakusheli ayibo mina uvela ungidideni yabona mase ukhuluma ngalowo madoda omabili hayi uvela uvuka indlobani ingcono ngishona nompanza abondabandaba hayi ke vele bangathi angazi kuba ngathi ufunda masihambisana incwadi yaseCrèche hayi asiyeke lento makatha asiyeke ngicela nje ukuthi ngisithandaze bese ngiyahamba ngiyacela nje ukuthi ngoba ngifisa ukuthi nje isimo somoya wakho silunge inhloso yami leyo ukuthi isimo somoya wakho ulunge wazi ukuthi awulahliwe awuxoshiwe ebandleni umiselwe nje ukuthi uzilungise kodwa manje mawuza ngale lukuluku onalo uzongalungi ngiyacela nje ukuthi sithandaze kulungile ngicela sithandaze makhelwane ngicela sithandaze ngiyathanda ngicela sithandaze sobabili ngibhexana ngemithi yaba bakuthumeyo umakhelwane ngake ngayiphatha imithi konje mina ngizingani phana khohlakele kabi nini esontweni leni vala amehlo uvale lo mlomo baba unkosi iza kuwe nkosi noma uyokhathazekile nkosi ikhathazekile inhliziyo yami ngomakatha ikhathazekile nkosi ngiyathandaza nkosi ukuthi umsize umakhelwane wami kulesi simo angene kuso siza umoya wakhe ngiyathandaza nkosi ukuthi umlungise amukele nkosi ukuthi njengoba emisiwe ebandleni akaxoshiwe ebandleni kodwa umisiwe nje njengomntwana webandla ngoba kukhona la engahambanga kahle khona ibandla lifuna ukuthi alunge njengomntwana abe sazibuyisela ebandleni ngiyathandaza nkosi ukuthi kulesi sikhathi esahlele ekhaya akufune akuthole enhlizweni yakhe ubulongo bakhe azilungise kubona abesakwazi ukuthi abuyele endleleni yokuba umama webandla abuyele enkonzweni ngithandazela lokho nkosi msize ke nkosi umlungise inhliziyo yakhe amen hayi mhlawumbe ngasibisi ngiyazi phela vele angisakhonzi nasebandleni leni kodwa bengifisa nami ukuthi ke ngithi ukufaka kancane ukuze kuzobalance umsabsambuka vala amehlo la unkosi hayi ke imini UMakaThangithini lo oxoshiwe esontweni lodumo lelo angazi ke nkosi noma ngisavumelekile nokuthandaza ke angazi ke noma ngimisiwe nasekuthandazeni kodwa ke bengithi angisale sengikusho ke lokho ngoba nampa abasonto awusebelivulile ithuba lokuthi sikhuleke ukuthi hayi mina ngithi inkosi abaqhubeke bakwenze konke abafuna ukwenza noma bengathi bayangixosha kulela bandla ngithi hayi lethi mgo abaqhubeke inkosi ngoba okumnandi kakhulu inkosi ingxenye engithandayo leyo ukuthi phela kulela bandla inkosi uyazi na ukuthi bengumvumisi wezono wonke umuntu onesono besivuma kumina nkosi ngithi abangixoshe sengizoke ngithole nethuba lokuthi ke ngihlaziye kahle zonke lezo nakade beyivuma kumina sengizoke ngithole nethuba lalokho nje ngoba ngizazi zonke inkosi ngizazi zonke simakade ngibazela zonke futhi phela ke inkosi nami ngumuntu angikhohlwa angikhohlwe ngibazela bonke from A to J ngiyabazi nje inkosi ngoba ngikhumbula nje simakade indaba ekhona la le kamfundisi umpanza simakade angakayikholwa namanje indaba yale yangane yashona simakade ngiyazibuza nje inkosi ukuthi kungaba njani mangase bengixoshe ebese ngiyikhipha le ndaba le yokuthi le yangane yashona kanjani ngoba akathi emveni kwalokho umpanza weza kumina wayivuma zonke izono zakhe ngathula ke phela ngoba nami ngithi ngenzela ibandla lona leli selingixosha ngithi alengixoshe inkosi alingixoshe ngoba amaphoyisa asayilandela lo ndaba namanje mangase ngiyokhuluma nje inkosi yami ngeke lapha kuKapteni uNdebele hayi kungacaca inkosi ngalela bandla kungacaca ukuthi abangixoshe inkosi ngizokhuluma ngizozikhuluma zonke futhi uyabona le nkosi kaMpanza indaba le kaMpanza kusayisiqalo ziningi inkosi indaba ngisazozikhipha ngizozilanda ngononina ngizohlala phansi ngingazothola ngijona nohlelo lapha kumabona kude ngiziqhulule zonke qhulula zonke abangixoshe inkosi ngithi abangixoshe kwaye namhlanje nje ngiyabathuma nalabo abangizwa inkosi ngithi bathumeke njengamanje ukuthi abangixoshe ngiyavuma ke kulungile ngisona kodwa indaba zabo nami ngizosikhipha zonke ngizocula njengenyoni ngizocula kulungile ke inkosi bye bye amen Makatha kanti ibandla lalona nokuthi libeke wena ukuthi ube umvumisi wezona ungichazela ngisukhuluma ngani futhi manje futhi emakhaya lakho umuntu othe uzokuxosha ebandleni mina bengenza isilinganiso ukuthi phela nawe uzuhamba ukhuluma zonke indaba lezi ngoba phela kuzogcina bexa hayi ukuthi ngoba khona umuntu ozoxosha bangaqosha kanjani esontweni uyingane yakho ekhulele khona hayi ukuthi ngizwe indlela osokhuluma ngayo naye mngani wami wena uvela unyukule ushukele esikhaleni nje lalela akekho umuntu ongaxosha wena esontweni
Akekho nje noyedwa futhi no angazi ukuthi nje angabe kuso. Phela khumbula mina ngisawunobhala lapha yana. Akekho umuntu ongaxoxa kulela abantu. Ukhona umuntu ongaxoxa wena mina unobhala ngomngane wakho. Wena mawucabanga. Cha phela uthi ngizwe nendlela undabandaba bese ekhuluma ngayo nayo ngase ngithi. Indaba. Lalela mina lento engishoyo. Akho umuntu ozoxoxa usontweni. Uyangizwani? Angikuthandi futhi mina mawunje nayi. Hayi angikuthandi manje. Cha phela ukuthi nendlela umpanza indlela asuka ngihafa ngayo. Umpanza, uyamazi umpanza. Hayibo uyafika nompanza. Shindaba kaMpanza. Uyazi ukuthi ngikutshele belu into ongayazi. Uyabona sohambile. Uyena obehamba phambili ke umpanza lo khuluma ngaye ekukhulumela. Ethi hayi noma ngaba kodwa ke kuthiwani kodwa ke ongafana ukuthi sikhohlo ukuthi uMakaThangithini uyingane yaleli bandla ukhulelela uloko wabayivolunteer washada. Wakhulumela. Wathi noma ngaba unamaphutha kodwa akaqali ngaye baningi abanye abantu beba namaphutha bese senzele ukuthi ingabi sokuthi siyenzelela akuboniswe ngawo uMakaThangithini ukuthi akahlaliswe khona nabanye abantu bezobona ukuthi umuntu uma enamaphutha uyahlaliswa. Umbanzi wena kade sekukhulumela wena nje usukhuluma kanjena ngaye. Phela bese ethi ngizoxoxa noNdebele uCaptain. Hayi kodwa indaba zoNdebele akho umuntu hayi wena awangithela into efuzayo mngani wami. Manje ngimthangixoshana. Akho umuntu ozoxoxa kuyakutshela nje konje akho umuntu ozoxoxa esontweni. Kungaxoxwa esontweni kungayi hayi busingayini kodwa upheka kahle kangaka. Ubona uzoshaya esasitulo sakho ngefasika. Uthi sena ngikhafa kakhulu nani. Kodwa isitulo sakho sengapasika singapheli ngobani ungekho. Hayi bo makhe hayi bo udlala. Ngiyokwenzela iti. Hayi ngithele noma amanzi abandayo nje noma ukusajusana. Hayi ngizokwenzela iti yoshukela ababili angithi. Siyabonga kulaba abasubscribe-ile kulaba abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-anike ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nina aniboni. Ubakhafelani pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakhafa? Nibuke ni like and comment lapha. Hayi. Makwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Bye.